Çekil. Kıma. 3, 5, Bilal. Çekil. Çekil. Everything is possible. Everything is possible. Mfethu, banike lo manje. Naw sephinde ngena kwi-squad futhi. Everything is possible. Wena mfethu uchathe ngawo yini possible? Kahle kahle wena mfethu ubani igama lakho? Useqalile into zakhe zokhuluma ama-sign language. What's up, man? Indaba mfethu, umuntu awakwazi ukukhuluma yini? Yeah, mfethu ajwayele ukukhuluma. Everything is possible. Yabona manje akasizi ukuthi sithini. Possible awusaphumi yini emndenini yakho? Awuvetha, wamfuqa ngamaphepha okusula indunu manje. Oh man, ufuna ukushitha. Veja awakasitsheli. Kahle kahle ubani igama lalo? USilver. Hawu, uyamazi igama lakho kuthiwa akhuluma nje lo muntu. Ngiyamazi. Kahle kahle umazelaphi ngoba phela sisihlala Everything is possible. Nawe sekuthelelile umuthi wa possible. Ubani lo futhi lapho? Amakwerekwere. My name is Pagano. Hayi mina mfethu nguSidumo. Manje pho washaya ngedidi la. Hayi bafethu ngiyasina. Ngiyeke. Wena sekumele sekubizwe usomatekisi. From now on, babe, I know you are my friend. Washaya khona vele igama lakho somatekisi. Hayi BM ushayiwe ke wena ngakho uthola 7 nge-English. English kanjani ngapha ukhuluma ngesiZulu? Vagina thula ngoba wena uyaqonda. Know that I'm failing. Eh mfethu Uhla uhla phansi, usakaza indunu yakho nosijwayeli baba. Usuzoneka ididi lakho la. Hayi usijwayele. Ngicela nihlale phansi. Neka leli didi lakho. Ididana nje kithi. Ubekho bamlokhu direction. Hawu sidodana. Silva yakho awuphisa ngokuboshwa. Waziwa kwazi Ukhuluma uSilver. Angizosela iphepha. Manje uyaphosha qondile. Mziphi into azenza izolo ebusuku? Bafethu ngeke ngibuza ngale nto. Manje wena ufuna ukujoyina ngempela? Lale siyobheka iy'ntwana manje. Ya, usukhuluma ngale nto uyacija. Usuqedile wena ukubosha. Bafethu sibabheke ubhova futhi siphumule manje. Angeke BM asinyela ke manje. Njalo nje ngicosha ifoni akukhona oqala futhi yenze lento. Ninomswayibo. Hey mfethu, ungasitsheli ngethephe wena. Ngizomazisa. Masanje lo muntu ohambile ubalekela ucija nje igwala lo. Hey, kimi ngibamba. Hayibo! You're a loser! Hlala phona lo noma ethathwa. Now, Hayibo, ngokuba manje le abafethu. Ngokuba le manje. sini baba. Ngenza kwenzaleni. Hayi shibile. Hayi ngokuba. Hayi bo Bhetayino, thatha phela iphaqa wakho. Thatha ubhaqa phela. Ubomunye. Ubuzothini? Usukum sukum. Ah, vele eliso yeke. We. Siyona isho i-Adidas. i-Adidas. Ufake la. Akukho safe asivele sizonga la. Bafethu, uphume yena ukelo kwi-upside down. Eh mina ngimazi nangendlebe nangezinyawo yonke into angimazi. Ya uphumile. Futhi phoqa abantu. Elisi yonke. 240 ndoda, ubuke ibo, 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 yabiza phela le. Hayibo, yakumona. Yabiza le. Yo, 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 yo. Buka nje bafethu, sicela isikhathi esincane. Bo nje noma hayi ndoda. Hamba bamba kayintombi siyakwenzani. Yabo. Kumele sizame indlela yokuphuma. Ya, futhi uqinisile, vele siphume nje la eMzansi. Emaboso. Ayisono lesibhedi hayi nosomatekisi awuvelanga nje usushiya lo munye uphaka. Sekuhamba ngeenyawo straight. Yazi ntwana, cishe uzale ngawe nje. Uthathele uphaqa. Usathe uphaqa, uphaqa. Athi umthathele uphaqa kanti. Isilambi uphaqa owodwa ingakho edla abantu nje. Nimyeni bafethu cije, mhlawumbe uyahlupheka nje. Indaba inomdabukela kangaka. Wakini nocija vele nosanda kufika la. Hello. Ngamsolasola lo mina. Hayibo. Bafethu kumele utole lapho bafethu. Mhlawumbe isidakwa. Asambeni bafethu. Hayibo. Hayibo okay lo lo. Hayibo phela lo. Sizeni. Hayibo bafethu sibambeni umjiko. Kanina ke ncija lo. Hayi bafethu asimsizeni. Zokudakwa ucije nje. Mumbu ucije. Insizwa leya. Ucije, ukubhuti wakho ubhoka. Hawu sesibhedlela. Hayi, alright. Why vele ingane singakufuni wena? Hayi vele ijwayele. Hlezi kuhleyama ngihamba. Ubani umuntu? Hayi ngalokho BM. Kodwa nakhona mhlawumbe njengoba futhi anginawo abazali. Kodwa nobhuti wakho mumbi. Akodwa ini. One day basazopheka. They will pay. Sazobona ingane, sazoyibamba nami. Kulethu manje, singashe. Hayi bumali, safuna ukuchama kancane ngeke. BM ungangishiyi. Suke endleleni ngane. Uma wami ulahlekile. Abantu balahlekile, futhi nakho bashonile, eyi suka. Ba manje loyo. Uma wami ungisize ngimthole. Hayibo. Cije uqeda. Hayibo. Uphi umjida manje? Wesibili, wagcina nini ukubona uCijo? Ngagcina le nkathi esijaha futhi nasebusuku akulaleki. Wethu bave lo Cijo futhi mina ngifuna ukumazi bafethu. Ngeke umazi. Hayi vele uzomazi ngendlela. Nini mungu? Hayibo. Buka manje ukele. Asazi uvele wavumbuka nje. Hello. Phuma manje nakelo. Hayi mfethu. Siyephezulu ngoba lakho umzinja kakhulu. Mfethu, ngikuye kuya upside down yazi manje. Sokwenzani? Mfethu kumele ngilande umshana wami na. Na kumele ulande umshana wakho futhi umseka phela. Manje uyazi qala ngena kanjani? Abafethu, asingasaxhaya. Kelo soma ngakufa nje. Ngeke ngathi kude nje lapho. Gabaza. Ngicela njalo nje nokwenzeni. Hayi ngeke. Bolo. Ah, khona nditike ndane nje. Ayikude nje. Ebulala ucija namhlanje lamanqane. Eshe. Singena lana. Ah, bafethu. Awubulala ukhala mntu Awubulala. What's happening? Kuyashayina. Bafethu bane kangaka nathi. Mara why pho la? Ku black and white. Hlezi nje kuvele ku black and white la. Hayibo, bafethu ke lo uyaphi? Kodwa ngasho ukuthi uqinisile. Usuyazi yini nokuthi hlezi ku black and white la. Eh nami ngitshela basho. Manje ugelo. Oh, Gogo mjomo. Hayibo, seyanetha. Ngishilo ukuthi ucije. Mfethu sibalekeni. Mfethu kuba siphuma nini? Nansi intwana, sithatheni. Negazi laphansi. Cija, mfethu. Cija. Ayangana. Angimsiza mfethu. Ngiyamsiza. Ke sesikude kakhulu manje ucija ngeke sasikhafe. Wasingani? How do you know? Ah, ngiyayisola ukuthi bengiyaphi la. Sohlala kuze kube nini kanti? Akukho lethi sisangabuyela lapho. Sambili siqale senza. Yini le ima out? BM hamba check. Udakiwe. Mina sacela nje. Hamba. Oh BM into acija phela le. Ucija! The tasty beautiful free. Engiyayisola nokuthi ngizeleni la asiqondile. Bafethu sesizama ukuyiphumela thina. Ya mfethu ngibona omuhle nalowo. Bahlala noCijo endleleni. Bathi uqondile mfethu mfethu asisirisk bafethu ngempilo yethu bafethu niye nithini. Yazini qondile nami. Correct. Utshela usiqale indlela. Awukhe bafethu ngifoni. Follow there. Follow wena. Baba, sekumele wenze icebo lokubulala ubhuti wakho. Mfethu ngizombulala kanjani ubhuti wami mfethu? Phela risk yakho leyo baba. Hayi mfethu. Manje ikhona itempo zakho. Ziphi? Ngishiyeleni. Kodwa bafethu ngikhohliwe intambo zami. We, hambe uyilanda. Awuyahlanya. Bof. Anazi ukuthi abanye abantwana bayafa la bekhona. Mfethu angazi. Mhlawumbe umntwana bhuqinisile. We, mhlawumbe nengqondo ephambili wena. Hayibo. Hayi. Kuma lokalo. Ubathe lapha. Bafethu la kuphuma khona ku empty. Ya, sambeni bafethu. Sonthemba kanjani? Bo bafethu nisithembeni siqinisile njalo. Abafethu mhlawumbe baqinisile sibathembile. Hey, nibathemba kanjani baba? Uthola ukuthi ikelemu lezi. Hey bafethu, niphuma phi noba uthu? Okay bafethu anisithemba. Okay asambeni gelo. Wo wo bafethu manje. Wait. Sambeni. Hayi bafethu Silva aqeda ukubhoshela simshiye khona. Usaphawula mhlawumbe namanje umuntu. Mhlawumbe ubanjwe ucitha indunu yayithi. Hayi baba usuyanyanyisa-ke manje. Yebo nangucija. Hey. Hayi bo mchomba no BM. Nimenzani manje uStumbu? Akuyena uSidumo lo. Ucija. Hayibo. Kwenzakalani manje? Buka nje, benihamba nocija. Sonke lesikhathi. Hayi bo phusela ba, phusela ba. Mfethu, singalokhu simbalekela ucija ngoba simnika amandla. Siqonde kuyena. Azini bafethu. Siqondile nalo. Shone kuyena. Ngabanjwa. Nawe mntwana Phil, cela isibheke indawo yokuphuma la mfethu. Wena awuyibheki ngani ngoba phela uyabona ukuthi abantu bayafa. Futhi ufuna ukufe mina awungeke. Nawe mfethu ufuna kufe thina. Bafethu, ngicabanga ukuthi mina asimesobheka sonke. Hayibo, mntwana P, awuhambe uyobheka mfethu. Taki, hamba ubheka kwe. Hayi mntwana ubheka amabhobo. Ubheka bujunya mfethu awungeke. Nqamo. Sambeni bafethu siyobheka. Taki. Hayibo, kwanokukhanya khanya nje lapha. Ah, vele ngiyazi ukuthi uba. Ya, nami ngiyazi. Uphi manje? Hayibo, muphi BM lo mjomo? Sahlukana nabo mfethu lapha nendawo. Qhubekeni nendlela. Yambona? Akekho. Simple, avele sangisikene nje ukucisha. Kodwa ba uwena ofake yonke le nto. Okumngane wakho. Hayi, ungathi ulwazi umngane wakho wena. Hayi nqamo usho ukuthi unotshotshi kumngane. Ah! Hayi baba sengisekucija into elula nje. Yazini bafethu, ngalokhu sibalekana noCijo. Avele simqonde nje ubu-ayade eshilo. Ya, qinisile. Oh, laba vele noba. Ngikupela timthwarela. Ya bafethu, umqondo ucija manje. Nayi vele nembali yakho ukugcina sengimbekele yona. Icebe elihle naleli. Hayi khohlwa-ke namhlanje. Ngeke sisafohloza. Ngikukopela timthwarela. Ngiyakukopela hle. Nazo-ke. Wamshaya ngejabulile. Hey shit, no bro. Hayibo. Hayibo wenja, dedela uba. Yabo ba. Wena wonke wasiletha la. Kule ndawo le black and white enuka idumbu. Buka manje kwenjaleni. Etha la wena. Somthesha ucija namhlanje. Welcome to Ntuzuma Cija. Wanja. Oh, ngisangisabi. Sazobuya in 2 years. Bathi abathi nalabantu abafile. Bani, sekuyisikhathi sokuthi siphume kule ndawo. Sesebusuku njalo. Hayi bafethu, what the hell? Sizobonana kusasa. Sesiphume la. Sekuyogezwa-ke manje. Nigeze-ke bafethu, nigeze. Ngeze bafethu manuna makwabo. Ngeze Yazini bafethu, sesingamashela manje sesingathoba. Ayisekeni marobhani. Sekeni sonibona. Yabo mina-ke bafethu, kumele senze idili-ke manje. Cija mebuya, nathi siyabuya. Idili leyo. Yebo. Yebo. 1 2 3 Tuzuma kaJimdwabaza.